Ngaze ngatrenda ke ebusuku, ngitrenda ngento ebengithi ngizama ukulungisa. Bafowethu, isiphelile airtime, basho njalo abahleli bomcimbi. Kuze. Sanibonani. Sifuna ukunitshela. Bafowethu, isiphelile airtime, basho njalo abahleli bomcimbi. Kuze. Sanibonani. Sifuna ukunitshela manje kuqala. Sifuna ukunitshela ukuthi kwenzakeni. Sicelile ukuthi Ngitrenda ngento ebengithi ngizama ukulungisa, kanti mhlawumbe sengigxoba amakhona abantu abaningi abathanda uMthandeni. Bafethu, uMthandeni weganga, uMthandeni akawuhloniphi umsebenzi. Njengoba elapha kwi-Mother of All, uMthandeni ukhokhelwe imali yakhe njengoba eze lapha kwi-Mother of All. UMthandeni unikezwe isikhathi sokuthi aperforme kwi-Mother of All ngoba ubengekho kwi-top 30 yabantu abebevota abakwi-competition, ubeyi-guest. Onke ama-guest ebeperforma phambili ngaphambi kokuthi kuqale abantu abakwi-competition. Mthandeni benikiwe isikhathi prior ukuthi uzoperforma ngo-7 ukuze 7:15 kuzoqala abanye abaculi. 7 ebenikezwe ukuthi uzoperforma ngawo, ewazi kahle lowo 7 lo. Akasigcini isikhathi uMthandeni, efonelwe uMthandeni belokhu bethi baseduze, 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 kuze kuyoshawa o-9, 9:02, Mthandeni bengafiki. Yaze yaqala i-top 30 okuwabantu abakwi-competition. Kukhulunyiwe ukuthi akekho umculo ozophazamisa i-competition. Make kwaqala unumber 30, unumber 30 uzoqala ngamavoti akhe, kushiwo ukuthi mangaka, kulandela u-29, kulandela u-28, kulandela u-27, kuyoze kufike kunumber 1. Afike kuMthandeni ngo-9:30, thunyelwa ithimba le-Mother of All liyokhuluma naye ukuthi ngeke asakwazi ukuthi aperforme ngoba isize yaqala i-competition, akekho umculi ozongena phakathi kwe-competition ngoba uzanyiwe yena wangatholakali, bengasabambe ingcingo, ayikho into esizoyenza njenge-Mother of All. Benze ngathi bayezwa benomasondo, badumisa iy'moto, baba abantu abahambayo. Iphele leyo ndaba leyo, uqhubeka ukuperforma. Emva kwalokho anele abona ukuthi bayahamba laba, ajikele ngale kwestage nabangani bakhe no DJ wakhe, bafike baxosha uDJ olapha estage, bafaka ingoma yawo, bangene ngenkani, ushawa usiburuke wabo ngenkani. Kuphi khona? Kuphi? Ngoba nithi bevalelisa nje, ebevalelisa ngoba kuvalwe umsindo lapha, obengakaperform ubesashaya usiburuke nje, bengakaperform lutho, ngoba sekuthiwa mina ngimphuca umic esevalelisa. Bevalelisa ini? Ebefaka oba stage yindaba engawuhloniphi umcimbi uMthandeni. Kuyadlalwa lapha, zonke lezi imali ekhishwe lapha umdlalo, umdlalo kuyena. Kuyoze kube nini enabukeliswa uMthandeni ebheda, nimvume ebheda? UMthandeni angimzondi mina, ma-Red Nation angiwazondi mina. UMthandeni ukhulele kimi, ufikile, ufikele kimi kwesimanzonzo uMthandeni ecula ingoma yakhe ethi ungangibalekela odakeni, hey, uthi angishele kanjani mina engamfaka oKhozini uMthandeni, ezezwakala oKhozini. Uzimiphi lo? Ngimzondelani? Wangidlelani? Ngoba ngishe ngithuka mina ezibongweni zakhe, enzani, enzani, angikaze ngamzonda uMthandeni mina. Ngisho ngihlangana naye ngiyamhaga, angikaze ngamzonda mina uMthandeni. Kodwa umuntu mina mengibhedela sungibhedela nje, anginabukela isilutho nje. Umcimbi ubuhamba kahle, bonke abantu baperforma ngezikhathi zabo, yonke into. Kuzoqhamuka yena uzozenza indlondlo. Kuphi khona? Uzozenza kuphi indlondlo? Kuyoze kube nini? Kuyoze kube nini egibela phezu kwamakhanda abantu uMthandeni, enconywa, kuthiwa uyinkunzi? Awuthi namanje kuthiwa uyinkunzi, ukudlila umcimbi, kutrenda yena. Trenda ngani? Ngiyavuma ke mhlawumbe ngonile ngokuthi fuseke, ukuthi benginyanyile, ngiyaxolisa ke ngokumthuka, kodwa benginyanye, angifuni mina umfana ngigibele ekhanda. Sidalo sami nje mina, umfana nje angigibele ekhanda ke nje mina, kakhulukazi ke okhuliswe yimi. UMthandeni uyilento ayiyona, uphuma kulesi sami isandla lesi. Angifuni mina abantu bangeyisi, angifuni, angifuni. Yonke lemkhasheshe yenza lapha ukusa ukuthi ngaxosha uDJ esimqashile, afake owakhe, amsuse lapha, afake owakhe. Ngobani? Kukuphi lapha? Kwamanqele lapha, ngoba nakho nimvuma nithi uyinkunzi. Hey, umfana koba inkunzi kubo. Hayi emsebenzini, this is business, siyasebenza. Siyasebenza. Angimzondi uMthandeni, anginandaba futhi nabangangithuka. Like i-competition, guys. Ubani umculi okufanele angene phakathi kwabantu abacompetayo? Uyabeya bonke laba bantu esebeperformile, bayahlanya emakhanda, uyena yedwa nje ophilayo. Really, guys? Ngoba nakho, hayi, lo leli mama leli ke liyabheda, vele uZimdollar unjena nje, ngabe ngcono bayambulala iNIU. Umuntu kaNkuluNkulu, akusiwo owomuntu. Umuntu kaNkuluNkulu, akusiwo umuntu. Angifuni, siyasebenza thina. Thina sinesonto, singalali thina, sisebenza lo wamcimbi njengoba niwubona uhleleke kanje ya. Suzokwaniwa umfana oyedwa. Onke lawa madoda lapha estage athula, umfana eseyisa. Hayi, ningazodlala nina. Hayi, ningazodlala nina. Ningazodlala, ningazodlala. Ngeke sidelwe lo mfana esimqashile, samkhokhela imali yethu. Asidelele. Ngeke kuze kwenzeke kanjalo. Ubebheda uMthandeni ngalento ebeyenza ukuthi angene ngenkani phakathi kwe-competition. Ebebheda. Akahloniphi abanye abaculi, akahloniphi ibhizinisi akulona. Njengoba sila sozama ukuthuthukisa lo mculo. Makusekhona abantu abazokwazi ukwenza umathanda bona, ngoba nakho bazinsizwa. Nabancoma ukuthi bazinsizwa. Hayi guys, hayi guys. Ngiyaxolisa mina manginonile. Mina I'm sorry, mina manginonile mina. Ngiyaxolisa, kodwa mina into mangiyibona ukuthi iyabheda. Game isuke ibheda nje. Anginandaba noma uyinsizwa engakanani. Awubheda, uyabheda nje. Uyabheda, Mthandeni uyabheda. Uyabheda. Mkhuzeni nina abangani bakhe, ahloniphe umsebenzi. Umsebenzi lo ya. Asizile ukuzodlala lapha thina. Asizile thina, hey, thina, hey, hey, sawufela thina lo msebenzi, thina sawuthukelwa lo msebenzi lo. Thina, hey, sibuya kude. Hey, sibuya kude thina nomaskandi. Abafana bafika izolo. Hayibo. Kahleni nini? Ngixolisa mina. Ngixolisa manginonile.